everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, we are talking about Uthando nesthembu, season 6 episode 6 le esazodlala ke ku channel 161 Mzansi Magic this coming Thursday. Kule episode guys, Mpilo oyingane kaMseleku ayithola ngaphandle called a meeting to find clarity from uMakhumalo noMseleku ngendaba yakhe yokushintsha isibongo sakhe sakomalume bese ebiza isibongo sika baba wakhe njengoba abazali bakhe babengashadanga. So guys, uMakhumalo njengoba ekhulisa uMpilo wakhuluma nefamily kaMpilo noma wamcela waphinde futhi wababuza ukuthi yini abayidingayo for her to take over athathe uSine njengowakhe. They agreed on ama damages guys njengoba ke uMseleku engahlawulanga. So they did that. Now they want noma ifamily kaMseleku ifuna ukuthi uMpilo ashintshe isibongo ke manje sakomalume angabe saba owakazunge abe owakwa Mseleku. So ifamily yakazunge ithi ngeke kwenzeke lokho, ngeke kuze kwenzeke lokho. uMseleku mayifuna ingane yakhe ngokuphelele nangesibongo nakho konke kumele ayilobole. And guys, yeah, now it's the Mselekuzi versus the Zungus, and Mpilo is caught in the middle. The Mselekuzi feels the Zungus are using Mpilo for their financial gain, and the Zungus feels Musa Mseleku need to do right if really he wants Mpilo abe ngowakhe ngokuphelele. Well guys, ngokwesiko lwesiZulu, the Zungu family are 100% right. Uma uzalisile usufuna ingane yakho ibe ngeyakho ngokuphelele. NgesiZulu uyayilobola ukhokhela kwenivumelana ngakho, nikhiphe ngembuzi noma ngesilwane enihlaba ekhaya, mhlawumbe abanye basebenzisa imvu, nikhiphe ngaso komalume wayo ebese mayifika futhi kubo kwayo baphinde futhi nakhona bahlabe yabo bayamukele ingane bese kuba yakababa wayo ngokuphelele. Uma ke leyo ngane siyogana guys, leyo ngane ibisilotshelelwa kubo kayise ngoba yaphuma komalume wayo ngokwesiko, uyise akakweleti lutho komalume noma engamthathanga unina wayo. Culturally guys, noma ingane ingakhuliswa uyise kusukela izelwe ihlale naye ayondle, kodwa uma engazenzanga lezi zinto noma engayihlawulanga wangayilobola, the child belong to komalume. Ngikhuluma ke ngalabo abakholelwa ke kusiko lwesiZulu noma abakholelwa emadluzini. I believe ithi uma ngabe bengazenzanga lezi zinto ngendlela, ingane yabo leyo iba nezinkinga noma mhlawumbe isishadile ingane zawo zibe nezinkinga. Niyazi ke nani mase kuyohlolwa sekuphuma izinto ukuthi ke abenzanga kanjani njani. Bayazi ke abantu bakholelwa eZulwini guys ukuthi ingane iyahlawulwa, ingane iyalotsholwa uma ngabe uyifuna ukuthi kube nguye yakho ngokuphelele. So my point ukuthi guys, if uMseleku emfuna ngampela uMpilo akenze as requested by the Zungu family. uMpilo guys is so frustrated because she loves both her families. She loves the Zungus komalume wakhe, she loves them Mselekuzi kukubo. So uma ngabe sebelwa yena uyithola engazuthi ulahliwe. So guys, yeah, that's all I have for today. To leave your comment below and share your opinion. Bye.